Yaman Selassie kama father tracker aka Mr. Tracker. Akambi yetu akamba no Mr. Party aka Mr. Oncho kona pala. So ngithanda ukuthi ngithi yellow mabusta, I yellow everybody, I pick up Chasan, I pick up Raspantan, Charlita, Kisto, Amonde warrior kona pala. So kunenge siliphathele khona ngithi. So kasizweni ukuthi yena Mr. Party all the way from Mabusta family ukuthi yena usiphathele lapha. Yamani Oncho. Hello my fans. Yaman. Singani tshela uzile kwathuleni sithembile ngiyelelo ngisehlisa phambili ngoba yina abalandi. Yo. This time 2025 siliphathele ingoma ziningi sithole ibhegi la ngole. So azupere mushe naye. So engineer. Yaman. DJ Mafero. Raba hoteza wana. Ngeke ngihlalele isandla mina. Angeke ngihlalele isandla mina. Angeke. Ngizosebenza mina ngithole imali. Ngizosebenza mina ngiphile kamnandi. Ngizosebenza mina kulo nyanga. Ngizosebenza ngoba kunibuyanga. I don't know. Ngono lami ngisipane ukuze ngigcine ingane. Ngono lami ngisipane ukuze ngibe le plane. Ngizosebenza mina kulo nyanga. Ngizosebenza ngoba kunibuyanga. Yaman Selassie azupere mushe naye. Concrete zingoma zote. Big up to Shavos. Yes, I will there pick up a Shavos. Where were you there? Yes, I.